Because uJoel uthe ey'nsukwini zokugcina the Lord will pour out his spirit. Now that the Holy Spirit is with us. Now Africa will be saved. Man, and iBhayibheli lithi-ke nje abasha abafana nani bazalwane nomcibisholo esandleni seqhawe asivinjelwa. Bazalwane, I want you to run with God in this age. Mina iphupho lami nje ukuba ugogo okholwayo. Yabo, uma ngikhulu ngifuna ukuthi ngibe usisindi, ake ngabe usisindi ngumama usindi. Ngikhulu ngibe u-aunty, ngibe ugogo. Uma kuthiwa kufuneka ogogo abathandazayo ungasali. Ilapho inhliziyo yami ukuthi ngize ngife. Kwazeka ukuthi kunowesifazane who ran with God until was one done. The same dreams, hallelujah, and the energy that you have ekuphushayo emaphushweni akho should be the very same energy ekumkhonzeni uNkulunkulu. Now let sifundiswe lapha kaZuma elithi cursed is the man who does the work of God eyenza enganakile, recklessly, eyenza nje ngendlela afuna khonza uNkulunkulu nje makuvuma enhlizweni mawufuna ukuya egroovini uya yabo nje ucasual ukumkhonza kwakho. Oh bazalwane, ngizokunxusa namhlanje phasikeni uthi be intentional. The nations are await, bazalwane, izizwe zilindele thina ukuba sithunyelwe njengenhlamvu. Sibe phakathi kwabo bengakholwa, singasheshe siblow icover ukuthi ungibana nje ngiyakholwa. Shh. Bese uyayiphila insindiso. Niyashesha ukufakaza nenza ama-prayer manje. Seka vala la and walk. Bathi noma kuthiwani lo kunomehluko. Give me the right key. The right key. Kuyazwakala. The right key, I don't know. No, I think it's C sharp. Masakhona on the right. Usimakade. Kunomehluko. Uyezwakala. Umesekhona. Usimakade. Yeah, that's right. Usekhona.